Zulu Pavarotti kunabantu besifazana abathi bona kaze beyibona iJerusalem. Yazi mangabuza umuntu wakho nje seyikhulumela kwangempela njalo. Ubuza umuntu wakho ukuthi wakwafika leJerusalem, wakwamfikisa neJerusalem. Uzothola ukuthi mhlamba akazafika. Wagcina efikiswa usibanibani wakwaSibanibani. Yikho ngithi mina ugcineni ukuthola imessage nje ekseni uye emsebenzini udriver kukuhle ethi waziwayenza kamnandi into wazongikhumbuza eKenani. Ngicela uze ngale Zulu Pavarotti. Lento siyenza lento siyehlise ngomusic. Waza Zulu Pavarotti. Waza Zulu Pavarotti. Nanto udaba useyithebeni. Asibonga Ngwenya. Sibiza zonke insizwa woza nomshana uze khona ngapha la. Siyasoka siyafundisa ngokusoka ukuthi kubaleka ngakanani ukusoka. Wena ulalele ulapha erank ezansi ngase Clermont nangale KFC sikhona ngala Mseli Foundation yamsana nokusoka noMedurban Metropolitan Service. Woza nangala erank kande ngezimolweni. Uzami bafethu sikole lo mbhidlango koze kuyoshona lelo langa igama lami uZulu Pavarotti ngihamba la eMseli Foundation. Akusicheke sisi ukuthi uqale phakathi nendawo